Bantwana basezulwini, ngibingelele obaba bami balekhaya, obaba bashumayeli. Nabakhokheli basezulwini. Bantwana basezulwini, ngizothi kabu nje ngoba angathi kuyaphuthuma. uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha uThixo. Ngoba abantwana basezulwini ngisho kanjalo nje, ngoba ngisho umuntu noma elala ekhona ehlathini athi ngiyalikhetha unyazi lasezulwini. Njengasilapha abantwana basezulwini, yisabatha namhlanje na elikaMenzi wezulu nomhlaba. Namhlanje yisabatha elihle lentethelelo. Uthi uNkulunkulu ngelinye ilanga unyazi maNazaretha thandanani nibe njengobumba likasemende. Ngizocela obaba ngoba ngithi ngizosheshe ngihlale phansi bamfishana bangifundele uPetro 2, omunye uDuteronomy 28 nawo angifundele wona uPetro 2 Duteronomy 28, omunye angifundele ihlabelelo sokuqala Titus 2, omunye sengihlala phansi ke. Baba ngilolo hambo Oza baba, oza nayo ngiyashesha ngumdedelo baba abashumayeli basezulwini. Petro 2, Petro Duteronomy 28 ihlabelelo sokuqala, Titus 2 leni zinazo baba nisheshe baba hlala phansi manje. Petro 2 verse 2. Ngakho lahlani okubi konke. Ithi le ncwadi ngakho lahlani okubi konke nobuqili bonke nokuzenzisa nomona nokuhleba, njengezingane ezisanda kuzalwa. fanani njengezingane ezisanda kuzalwa. Fisani ubisi oluhle lwezwi ukuba nikhule ngalo ukuze nisindiswe. Woza baba. Uthi uma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho. Uthi uma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho. Uqaphela nokuzenza zonke izimemezelo ngiyala ngazo. Uqaphele wenze zonke izimemezelo ngiyala ngazo. uJehova uThixo wakho uJehova uThixo wakho
uyophamisela phezu kwezizwe zonke ezisemhlabeni ezisemhlabeni. zonke lezibusiso Zonke lezibusiso ziyakuza phezu kwakho ziyokuza phezu kwakho, zikufikele zikufikele uma ulalela izwi kaJehova. uma ulalela izwi kaJehova. Uyabusiswa emzini, Uyabusiswa emzini, uyabusiswa nasensimini yakho ubusiswa, uyabusiswa inzalo nezalo inkomo zakho zobusiswa, nezithelo zomhlabathi, nezithelo zomhlabathi wakho, ney'nkomo zakho, nokuzala kwezinkomo zakho, nokuzala kwey'nkomo zakho, nemhlambi yezimvu nemhlambi yezimvu zakho. uyabusiswa inkomo lakho, Yobusiswa inkomo lakho nezinkwa, nezitsha zakho, nezitsha zakho zezinkwa. uyabusiswa ekungeneni kwakho. Amen baba. Lokhuza noThito Zike manje ngikuvulele. Kepha khuluma wena okufaneleyo ukufundisa. Wetha khuluma wena ofanele ufundise Okwesiminya ukuthi abesilisa abakhulile uthi abesilisa abakhulile ababe ngabaqondayo abaqondayo abaqotho babeqotho abahloniphekayo bahlonipheke abaqiniseke ekuhambeni kwabo nasekuthandeni nasekubekezeleni. njalo Nabesifazane abakhulile abahambe ngokufanele, bangabi abahlebayo, bangabi izidakwa, bafundise okuhle, ukuze bafundise abesifazane ukuze nifundise labo abangemuva abesifazane abancane bathande amadoda abo, bathande abantwana babo, baqonde, babe mhlophe njenganemhlophe, nihlale emakhaya nibe mnene, nihloniphe amadoda enu, ngoba izwi likaJehova inkosi ibusise baba. Awu siyabonga. Yabona abantwana basezulwini hayi anibahle indaba enkulu. Amen. Yabona mangase kuthi ushengo uthanda into enje, mangase ngelinye ilanga yazi kodwa bafuna ukufundiseka abanye abantwana, ngoba kuqala wabona qala umama mekhuluma nomyeni noma nomuntu omunye abesebheka phansi athi baba, athi njani baba, uthula amadoda qala gobe phansi ahloniphane. Kusekhona manje kusekhona manje. Mina kanje umuntu osifazane athi eshendothini kusekhona manje uhlonipha manje kusekhona. Angithi akukho laba abangemuva ababonene kulabo abanye abaphambili ukuthi lapha ekhaya inhlonipha ayingabi khona. Lekhaya kunenhlonipho, lekhaya kunothando. Bantwana basezulwini kunothando njenganizo yangaphandle, niya kokudla ngaphandle kanjalo nibe selibheka omunye ongenalutho noma ophume kwakhe engenalutho. Hawu Mntakashembe, yini ungadli na? Athi hawu Nkosi yami, nasemuva kholutho ube sothatha lo sinkwa ube somnikeza. Uyakwenza wena lokho? Hayi nginkisekane mina nginemali yonke uthi babona abahluphekayo. Yini ungabananga abahluphekayo? uNkulunkulu aze bantwana singaliwa ubukaShembe ngelinye ilanga, kuze singaliwa sithande uNkulunkulu abe sesithanda uShembe mase sifike kuye. Yabona kufana nani nokuthi uthola iNazaretha liyahleba liyahashaza, uyakhuluma liyahashaza. iNazaretha ahlebi, uzoyaphi wena ohlebayo? Liphi lakho izulu? Akude kubukaShembe, liphi lakho izulu? Uthi omunye unkosikazi ngelinye ilanga wethi umkhokheli bekhuluma akhuluma umkhokheli athi makhosikazi athi 14, athi makhosikazi athi losine ukhona unkosikazi weqembu lakhe athi uthi utshena bani? Uthi utshena bani yena?
kwathi ngelinye ilanga nasefika uNokufa wafika uNokufa kuye lo nkosikazi wafika uNokufa wasehamba nonkosikazi womthatha wasezulwini wasehamba nonkosikazi ngoba befuna ukukhombisa uthubani. Wathi suka nonkosikazi namba abakhokheli yabona abakhokheli namba abashumayeli yabona abakhokheli laba nabashumayeli nasezulwini bakhona nasezulwini njengabe la emhlabeni nasezulwini wafika bela emhlabeni uzohamba wena labakhokheli nabashumayeli laba ubafikele phezulu belapha. Ngelinye ilanga uthi bekhuluma ithi wenjamhlathi kaMayekisa ithi wenkosikazi isho lonkosikazi ithi wenkosikazi ithi uphi umkhokheli wakho lapha abakhokheli bawasha amakhosikazi inyawo bawele emfuleni wasehuze uthi umkhokheli wakho uphi siyamsaba manje ngoba babengazwani umkhokheli. Uthi manje na hambe ufuna intethelelo lapha kumkhokheli hambe ufuna intethelelo uyocela intethelelo wabuya nonkosikazi wephuthuma wekhuthuza ubala ethempeleni akhuthuza ubala ethempeleni akhuthuza babu ngo-12 ebusuku badlula abantu nankosikazi uyabheka ethempeleni inhloko yakhe ufaka 14 wakhe uyabheka lapha ethempeleni basha abantu bathi hayibo wemkhokheli nabangakhona wemkhokheli kona unkosikazi lapha obhekayo umakoti ubheka ethempeleni njalo ngo-12 kuyale uyabheka sazi ubhekani uyahamba umkhokheli wena kumshumayeli uthi baba umshumayeli kunomasipalibani lapha uyabheka sazi ubhekani uthi umshumayeli asambe umkhokheli siyobheka hey ngoba ikuyenzeka into egcineni kuhlupheke abagcotshwa benu into neze ngamabomu bahlupheka abagcotshwa benu. Uthi mesefika sethatha amakhosikazi amadala umkhokheli sethatha amadoda amadala umshumayeli sebehamba baye lapha bafika lapha iyabheka le manzi iyabheka le nkosikazi iyabheka le nkosikazi iyabheka bafika bama lapha ethempeli bengena basebelukhuza baguqa lapha yasiguqa le manzi basebebuza uthi baba umshumayeli ngicela ukuthi hayi mbuze wena ukuthi la oyini la ngoba wahambe emhlabeni. Lithi le nkosikazi mkhokheli nawo umshumayeli ngilibonile ezulwini njengani lapha nikhona ezulwini ngilibonile ezulwini lapha ithi ndamhlathi angihambe ngizofuna intethelelo ngoba ngangezwani umkhokheli. Uthi yasebuya wasebuya uthi meseguqa lapha esekhuluma uthi ziphi ingane zami ngicela ingane zami ifike ngoba lo muntu mase uyisangisizitsha lapha ekhaya leganele khona. Uthi manje na uthi namba bafikile onoyibani uthi bafikile uthi layelani batabami uthi ngiyacela mkhothi mkhokheli uthi ngicela ungixolele ngizofuna intethelelo kuwe uthi ngizofuna intethelelo mkhokheli ngicela unginike intethelelo ngoba ngikho ezulwini uthi la engikhona ngishiso ilanga nginethwe imvula yonke into iphelela kumina. Uthi umkhokheli nkosikazi inkosi ibusise ngiyakuthethelela. Uthi le nkosikazi ingane zayo ithi lalelani ithi manje batabami ngiyacela nithengele umkhokheli ingubo engaka nithengele umshumayeli ingubo nithengele isiphika nithengele ukhuzana ibizo losine batabami losine ibize nithi bese ibizo losine semfika umkhokheli senembathisa nomshumayeli emnike nengubo. Yathi suka lapho bantwana basezulwini subizo losine imanzi seyishala lapho sezisho ukuthi hala selaphuma hala shona la shona namuhla nalamuhla zishaya imanzi phele
nina yathula lenkosikazi yasibuya intethelelo yomkhokheli seyithethelele yayisihamba lenkosikazi yahamba yasithela yabuye ngale lathi mpata bami yathi ngitholile umtshene umkhokheli uthi ngiyabonga ungithethelele ngingenile ezulwini. Awu bamshumayeli ngiyabonga baba ngiyabonga ushuku lo umshumayeli ushangase tabe semaqadini lesuka khona. Amen. Wamaza abaningi abahambe nobaba umshumayeli okuqela. Amen. Baba bashumayeli baba ngiyabonga baba. Siyabonga.
Asibonge.